Before ngiqhubeke nestori sethu family, ngicela ukunikhumbuza ukuthi sithengisa imovie ethathelwe encwadini yaka-grade 12 yesiZulu, inoveli ebizwa ngokuthiwa Impi Yabomdabu Isethunjini. Mangabe kuwukuthi umfundi wakwaMatukuletsheni noma umzali onengane efunda ugrade 12, sizocela ukuthi uyithengeleke le movie ngoba iyasizana, yenza ukuthi umfundi ayi-understande kangconywana incwadi ewugqinsi ewu-288 pages, kanti imovie yethu iyu-3 hours 30 minutes. Ukuze ukwazi ukuyithola imovie yethu, ungaxhumana nathi ku-WhatsApp enambeni esi-079 337 2464. Siyobe sesikunikeza-ke imininingwane yokuthi imovie ithengwa kanjani. Umnyeni wami uGideon ungikhiphile sisey'ndaweni ey'pholile, yabona iy'ndawo la ehoshozela khona amanzi empophomo, amanzi omfula, ekucula khona iy'nyoni zicula kamnandi. Ungikhiphele lapho kumuntu wami. Sithi ukuma Nkosi yami sibuka imvelo, asho athi uNkulunkulu uyambona udalile la, wadala lo mhlaba ukuthi siwu-enjoye, siwubuse, siphile kuwona. Ayikusasa emnandi kanjalo-ke mase kufika isikhathi la esihlala khona e-restaurant yakuleya ndawo-ke esasikuyona eNkambini River. Umuntu wami-ke aliqale udaba lakhe lokuthi angitshele isizathu angibizele sona la. Angitshela ukuthi mntakwethu ngizocela ukuthi siphinde sizame ingane yesi-6. Mhlawumbe uNkulunkulu angasasibusise this game, kungabi intombazane kube umfana. Ayibo bakwethu, indoda yami icela lesicelo nje, nginezingane eziwu-5, ngiqeda ukuzala eyodwa, ayakakhasi ngisho nokukhasa ingane. Athi ubaba, ngiyacela muntu wami. Ngithi baba, kodwa uqinisile yini, mhlawumbe userious yini ngale nto leyo ongitshela yona? Indoda uGideon athi ngiyiqinise njengomuntu efa, angikaze ngiqiniseke kanje, ngezwa nje ukuthi this time sizozala umfana. Ekhaya-ke ngakhuliswa ngafundiswa ukuthi indoda iyathotshelwa, ayiqiniselwa ubuso. Kodwa ngalesiya sikhathi ngabuqinisa ubuso, ngathi hayi baba uyadlala, ayikhona. Ngiqeda kuzala manje nje ingane. Angeke ngikwazi mina baba, owami umzimba lo. Abantu ku-social media bayangidelela bathi abangazi mina ngingakhulelwe. Every year mina ngihlezi ngikhulelwe. Baba sezizame kawu-5 iy'ngane zizama umfana. Akekho umfana esomzala. Uyabona lapha emapayipini akho, sho ukuthi uNkulunkulu wabeka amantombazane kuphela. Angeke phela babusi siyazama, sezizame kawu-5 ufuna siphinde futhi okwesi-6. Mina ngiyapura ukutshela nje iy'ngane ey'landelanayo eduzane ngathi amawele. Inkulumo yethu-ke sinobaba ayiphelelanga kahle, sagoduka saya ekhaya esithabathabeni somuzi wethu uNkulunkulu asibusise ngawo. Mangabe sifika ekhaya saqhubeka lesasigcine khona, asikaze nje sime. Indoda yami ingitshela ukuthi uyayibona le ngane le unumber 6, uthanda ungayithandi uzoyizala le ngane. Umina inhloko lekhaya, umina engigqoka amabhluke lekhaya, umina engidisadayo, umina inhloko yaleli khaya, indoda yale khaya, umuntu otelevision yaleli khaya. Ngathi mina khohlwa baba, soze nami umzimba wami lo. Ngeke mina baba phela usuyangihlukumeza, uyinhloko ehlukumezanayo mangabe kunjalo. uNkulunkulu akasibusisanga ngengane yomfana ngoba ebona ukuthi asiyideserve. Athi umnyeni wami ngiyifuna nje ingane yomfana, ngeke ngibone nje mekuzalwa kungqashe lapha ingane isanqasha ngibona itotolozi. As long as ingakayibona itotolozi sizozama ukuthola enye ingane. Isimo sajika saba muncu ngokukhulu kushesha lokhu, ngoba ubaba ngalolo langa wangishiya ngedwa endlini, engishiye ediniwe, ngalala ngedwa ubaba engekho. Nangakusasa ekuseni ngithi mina ubaba mhlawumbe uyabuya, ubaba delelo. Inhliziyo yami-ke lapho yayiphukile, umoya wami umoshakele, ngilimele ukuthi kahle kahle le ndoda icabanga ukuthi mina ngiyithoyizi yini, into evela nizale nje. Icabanga ukuthi ngiyinto nje ekuzomela ukuthi ikhiqize ingane isinomi kanjani. Ngicela ukuntshela-ke emva kwey'nsukwana ezingengaki izinto bezi-back to normal ekhaya. Ubaba wekhaya ebuyile, sezizwana futhi, yabona nje lenkonzo yethu yasekamereni isihamba kahle kakhulu, isishelela. Sekufudumele ekhaya nje, sekumnandi, sesibuyeleni kahle, kungasekho lokuxabana nje okwakungithusa kungigxabhisa isisu, nalokuya kuthethisana esasithethisana kona sikhombana ngeminwe. Kanti mina ngicabanga ukuthi izinto zi-back to normal, ukuthi ubaba usebonile ukuthi isho ukuthi yena akanayo imbewu yokuzala umfana, uNkulunkulu engambusisanga ngokuzala umfana. Kanti ubaba useyitholele i-2000, i-2K eceleni.
uBuji Bey ukuthi kube yilona elizomthwalela ingane yakhe. Ngikhuluma nje i2K laselimithi already. Ubaba wesenokuphuma endlini enze ngathi uyochitha isikhathi e-office uyosebenza umsebenzi wakhe kanti akunamsebenzi ayosebenza uyochitha isikhathi ne2K uka2K nje uvakashele ka2000. Ngokuhamba kwesikhathi ke indoda engishade nayo ingibize mina ngazi ukuthi ikhulelisile eceleni angazi ukuthi iyathandana because every night indoda ilala le ekhaya. Ingibizeke ingitshela ukuthi lalela mina sengisenzile sami isinqumo njoba ngangikutshelile ngathi ngiyindoda yale ekhaya umina osigqoka ibhlukwe ngathi ubaby number 6 ngizomthola. Ubaby number 6 usekhona. Sekunentombazane ekuthiwa uBuji Bey engiyimithisile ngayimithisa ingane and I'm sure ukuthi uBuji Bey uzozala ingane yomfana laphayana. Mangabe engayizali ingane yomfana sizophinde sizame futhi ngimithise ngimkhuleliswe. Cela ukuntshela ke lapho into engayihayiza ngithi baba uzama ukuqhekeza umshado wethu athi ubaba angizama ukuqhekeza umshado wethu ngakhuluma kahle nawe wena wangangilalela njengenhloko yekhaya mengisho ukuthi ngiyayifuna ingane yomfana ingane engizodlulisela ifa lami kuyona ingane engizodlala nayo ibhola ngiyifundise iskill sempilo unkolota lokho impilo inkolota lokho ngiyakufuna lokho. Ngalolo langa ubaba walala e-guest room. Ngangakwazi ngisho nokumbuka emahlweni, ngangivevezela, ngangidiniwe. Cela ukuntshela the following morning ngavuka ekseni, ngageza, ngahamba. Ngiyahamba ngiyakuphi? Ngiyakumngani wami oyiloya, ufikile. Ake ufikile ngimbuza ukuthi mngani wami ngicela advice ukuthi i-divorce yami nendoda yami njengoba kunengane ezu5 izoba kanjani kuzobe i-divorce kanjani ngokwazi ukuthi ngiwuthole 50% wami uyabaza abantu aba-rich banemkhuba so I just wanna prepare for i-fight before ngene kuyona i-fight ngazi ngiyilungiselele. Angibuzeke ufikile umnganami aphinda abe yiloya. Athi sithini isizathu sokuthi uyiyeke le ndoda mnganami? Ngimtshela ukuthi le ndoda le ichithile ne2000 i2000 likhulelwe indoda ngoba ifuna ingane yomfana befuna ingane esi6 kumina. Athi ufikile sungaze uyeke umshado wakho uyekiswa i2000. Uyekiswa nje ingane encane ekhulelwe futhi hayi ngisho nengane ezelwe. Hayibo mnganami ungazongibhedela wena la. Hamba uyokwenza izinto zokuthi leyo ngane leyo ingabi khona in the picture leyo ngane leyo ekhulelwe. Angeke ngize ngikufide isinkwa emlomeni or ngikufunza amagama kodwa ngithi hamba uyokwenza izinto zenzeke. Akunama 2K la achitha imshado wethu. Cela ukuntshela ukuthi emva kokuthi ufikile akhulume nami ngayicabanga lento ayishilo ngayicabanga usikahle kahle ngempela. Sengaze ngiye kumshado nendoda enginengane ezu5 ngenxa yengane eyodwa nje. Ake bakwethu ngihlalise phansi indoda yami ngitshela ukuthi sengikhale ngakhala kwaze kwanela ngase ngiyazama ukuthi kuzomela ukuthi isimo ngisi-understand ngisamukele because ayikho into engizoyishintsha. Uyabona i2K lakho lelo kulungile ngoba liyithwele ingane yakho. Ngicela ukuthi ulithengele umuzi lihlale kahle libe comfortable uliqashele isisebenzi libe nesisebenzi ulenzele nje libe nempilo engcono. Seliphathi yalomndeni seliphathi yale family ayisekho into esizoyenza. Ake ngempela ubaba ajabula ngange angiqabuza angiqukule ubaba ejabulela ukuthi now I am willing ukuthi ngiaccept i2K lakhe. Sho ukuthi kahle kahle i2K kuzobe i-second wife. Ake ngempela libe phansi phezulu nobaba i2K alisazitetemisi libambisisa into engakafiki ngisho nokufika ku3 months lento la ikhulele kodwa lifuna indoda itatazele ngempela indoda itatazele hey bakwethu hey ngicela ukuntshela ke ngihamba nabo boy3 hayi ingane ifuna nje ukuthi indoda ibe sesayidini layo. Ngempela uthengekwe umuzi omusha umuzi omuhle isithabathaba. Mangabe uthengwa futhi ubaba wesenikeze mina izintambo zokuthi kube umina owuthengayo umuzi after i2K selukhethile umuzi. Guess what? Mina ngangenamali yendoda yami ezophuma ibe esegameni le2000.
Mina umuzi lo ngawubhala egameni lami, angisho mina engahamba ngayokhokha nani nani ngalungisa zonke izinto. Ubaba phela sekunikeza indima ekumele ngiyidlale njengomamkhulu. Umuzi lo ngawushiya egameni lami. Ngathi nje mhlazane lo wasinikeza indodana-ke esezele, umuzi sizowushintsha suyise egameni lakhe. Hhayi nobaba savumelana, kwaba mnandi nje ekhaya. Hhayi-ke futhi waqashelwa umuntu ozohlala ngaphandle komuzi, i-security or u-garden boy noma yini. Waqashelwa nje umuntu okhona egcekeni, umuntu wesilisa. Ake ngicela ukunitshela ukuthi umfana wabantu wevelelwe. Intombazana ayevela nikhale kancane. Ngihalela amasi, gijima uya esitolo. Umfana engena emotweni, wena emoto-ke lo mfana esasimzamele yona. Engena emotweni, vroom, uyobheka amasi esitolo. Methi uyafika nawo, angisawafuni. Ngicela ukunitshela ukuthi lo mfana vele wecikile le ntombazane. Ngimhlebeleke, khona izinto engamhlebela zona ukuthi ngicela ngenzele zona. Kodwa uzoqhubeka asebenzele ekhaya. Uzoqhubeka nje esebenza nami, angeke azaxoshwe lo mfana emsebenzini wakhe. Ake ngempela umfana wabantu wangenzela lezi zinto lezi engangimcele zona. Ngangicela ukuthi ashintshe amaphilisi untombazane lawa awadlayo, amavithamini awadlayo njengoba ekhulelwe. Ashintshe ngamaphilisi azokwenza ukuthi isisu siphuphume. Hayi ngempela-ke isisu saphuphuma. Saphuphuma isisu ngempela, intombazane yagijinyiswa esibhedlela. Mina lapho ngaleso sikhathi ubaba ngimkhiphile ngimnyise endaweni engena network. Ukuthi nje ake sihambe siye endaweni engena network, siyo-enjoya for the last time ngoba phela seso-enjoya, sesoba nememba entsha efemelini. Ubaba usezochitha isikhathi esiningi esesichitha ngale kuyokhuliswa ingane phela. Ake ngicela ukunitshela ukuthi lonke lo hlelo lokuthi isisu siphuphume lenzakala sinobaba sikuphi, sile sibhukhe emahlathini engena network khona. Intombazane iye esibhedlela ibona iphuphunyelwe isisu yaze yabuya esibhedlela. Ubaba nje ubuye intombazane iqiphile imuncu ukuthi ngiphuphunyelwe isisu, wena you not around, awutholakala ecingweni, kanti uzobe ubaba onjani ongatholakali 24/7. Ubaba inhliziyo yakhe ibebuhlungu naye yalimala emoyeni, kodwa athi yazi ukuthini, sizomthola omunye umntwana, sizolinda nje isibeleso sirekhave and then sizobe sesiyamthola omunye umntwana. Yazi ukuthini-ke mina sengifuna ukuhlikiza lezi dleke sasathane oyi-2000. Ngibuye kubaba ngithi yazi ukuthini baba, sengushintshile umqondo wami. Ngiyacabanga ukuthi sengiyekile amaphilisi okupreventa ngayeka yonke into. Ngiyacabanga ukuthi njengoba ugele esalinde isibeletho lapho ukuthi siphole, mhlawumbe nathi baba singabe sizama lana, mhlawumbe singase simthole umntwana ngoba sengiyabona ukuthi lento le uyayifuna. You even go to an extent yokuthi uzame ukukhuleliswa i-2000. Ubaba jabula agiye uGideon jabula azangicabuze esiphongweni. Ngithi mina-ke kodwa baba uyazi ukuthi thina sabantu besintu, before ngikhulelwe kuzomele sisothe indaba yalesisu esiphuphumile. Kuzomele sihambe siye kudokotela esibhedlela la kwaphuphumela khona lesisu, sihambe siyolanda umoya walengane ngehlahla. And then ukuze ngoba thina sabantu besintu, umoya mangabe ususekuphumuleni, ususekuthuleni umoya, sizame nathi ukuthi sikhulelwe futhi, because asazi ukuthi umoya waleya ngane ungenzani ongekho ekhaya. Mhlawumbe ungasube nejelasi mase kuphuphume sami isisu. Ake ngempela uGideon umuntu wesintu, ngempela siyikhulume le ndaba ukuthi sohamba siyolanda umntwana ngehlahla. Manje kodwa akumelanga ukuthi uma wengane simtshele ngoba uma wengane ubekangakangeniswa emasangweni alekhaya ngokusemthethweni, so idlozi alimazi. Sihambe-ke nomuntu wami uGideon siyakuphi, siye esibhedlela. Mesifika sicela udokotela okuyena owasiza umntwana ngenkathi ephuphunyelwe isisu. Hayi esibhedlela kucaca ukuthi umntwana akaze aphuphunyelwe isisu. Umntwana lo mntwana lo Sweet Care akaze aphuphumele isisu, akaze akhulelwe at all. Yena ubekade nje ezoyi-checkela isinye la njalo, ezo-check ukuthi athini ama-chances akhe okukhulelwa. Ubaloyi athi ini kushaqe inwele kubaloyi, kanti umntwana wekhuleliwe kahle nje, kahle kamhlophe. Umina engahamba ngayoshintsha amafayili esibhedlela, ngathi nje nope, akaze akhulelwe, abukho ubufakazi bokuthi ukhulelwe. Cabanga ngoba umntwana bekadokotela esibhedlela esezingeni liseqophelweni eliphezulu, enodokotela oseqophelweni eliphezulu, ekhokhelwa yimina, evulelwe yimina i-medical aid, ingaphansi kwegama lami.
Ngicela ukunitshela ukuthi umntwana mangabe kutholakala ukuthi nje akaze akhulelwe, owami umyeni uGideon wahamba wayomkhipha umntwana ngendluzula. Wamkhipha ngesamagundane, wamxosha umntwana, wathi umntwana uyakhala, uthi wathi nje nisichitho kabi nina ama-2K. Kudala bengitshela ngani ukuthi nje bengingenwe yini ngikhulelisa i-2K. uGideon umuntu wami emva kokuxosha i-2K athatha isinqumo angasidecidanga nami, angasixoxanga nami. Ahambe uGideon ahambe aye kudokotela, athi udokotela ucela ukuthi athathe amaqanda akhe awasave ukuze njalo aloku ezama mhlampe banonkosikazi wakhe bangase bathole i-surrogate, ngoba phela wesebona ukuthi hey nami lo muntu sengimzalise kawu-6 ngiyamhlukumeza yabona. Wase mhlampe bangase bathole i-surrogacy kube yisona esikhulelwayo as the time goes on. Ufuna ukuthi nje amaqanda akhe asave, if number 6 awuphuma umfana, and ngeke asamcela unkosikazi wakhe after that ukuthi amithe because useyabona ukuthi u-unfair. Hayi ngempela ke afike kadokotela, udokotela amtheste uGideon athi Gideon awunayo inzalo, ubile nayo inzalo usasemncane, kodwa inzalo yakho biyincane kakhulu, iyaphazamiseka emva kwaloko because biyincane kakhulu. Awunayo inzalo, mhlawumbe inzalo wagcina ukuba nenzalo usano 22 years. Njengamanje nje la emaqandeni akho akunanzalo, akunangani. Athi uGideon uthini manje dokotela? Hayi dokotela uyaphambuka, mina nginey'ngane ezinhlanu zamantombazane, 5 kids. Abuza udokotela wayithola nini? Athi hayi zincane nje iy'ngane zami ziyalandelana, endala inabo 12 years, mase kuthi encane isanabo 6 months. Athi udokotela cha, akusizona lokho, akusizona ezakho lezo y'ngane, awunayo inzalo yakho yaphazamiseka usasemncane kakhulu. Udokotela kaGideon bekuMathe igama lakhe. Athi uGideon yeyi weMathe, ngiyazi ukuthi mina nawe sisondelene sabangani siclose, kodwa lo ngitshela yona ayikho. Mhlampe ngathi kuzomela ukuthi ngithole omunye udokotela for i-second opinion. Mangabe buya kumnyeni wami ekhaya uGideon ayilento imudle lento le. Azagcine esethatha ama-DNA ey'ngane zakhe lezi eziwu-5 ey'lapha endlini, ahamba ayoshaya ama-DNA test, ama-DNA aqhamuke wonke athi negative. Kucace ukuthi uGideon ngempela ingane akanangane uGideon. Ibe buhlungu inhliziyo yaGideon, akhale. Into engizoyithini le? Ukhala manje, ukhala emakhoneni, ukhala eceleni, akakhaleli endlini, you understand? Ukhalela emaceleni emakhoneni. Abuyeke umnyeni wami uGideon endlini athi sithandwa sami, yazi kudala ngidlala ngawe ngithi mitha. Yazi mhlawumbe uNkulunkulu akasidalelanga ukuthi sibe ney'ngane zabafana. Ngicela ukuthi singabe sisayizama ingane ye-6. Ungabuyela nje ngamaphilisi akho ukupreventa singabe sisazama ingane. uGideon athatha isinqumo sokuthi ngoba shukuthi angiyitholi ingane, shukuthi unkosikazi banomndeni bebazi ngalo lonke lento lesonke lesikhathi, base becela umuntu womndeni kube uyena omithisa unkosikazi wami. Yazi ukuthini, ngizovelana nje ngithule ngale ndaba, ngiqhubeke nempilo, ngenze engathi angazi nje, engathi nje angikaze ngiyibone le ndaba, ngiqhubeke ngibe happy njengoba kade ngihappy, ngoba shukuthi mangase ngiyiveze it means sekukona kuhlukana komndeni wami, sekukona kuhlakazeka komndeni wami. Ngcono iy'ngane zingazi, ziqhubeke zingithande njengoba zingithanda, nami ngiqhubeke nginikeze uthando lukababa, ngoba shukuthi uNkulunkulu bekabona ukuthi angideserve ukuba ubaba emhlabeni. uGideon ngelinye ilanga athola umyalezo wokuthi khona i-girlfriend athandana nayo basayingane. Uthola ngenye intombazane ephuma phesheya, asho ukuthi hayi kune-girlfriend enathandana nayo nisayingane, naseniyahlukana, kanti le girlfriend le yayimithi wena. The time enihlukana wahamba yoqala impilo emadolobheni, wangabusabuyela endaweni, kanti intombazane yayimithi yangakwazi ukusho ukuthi imithi sobani, yazala ingakasho ukuthi imithi sobani ekhaya kubo. Isazobathatha kuyobikwa isisu, manje ingazi ukuthi isisu izosibika kuphi, because uGideon uwumfana wokufika endaweni ezokwenza itoho kwenye indawo esanabo 22, ezokwenza itoho le-construction, waseyahamba. So intombazane ingazi ukuthi isisu izosibika kuphi. So le ntombazane yathi mangabe iyozala, kanti izothi iyazala ivelane idlule emhlabeni ngalesikhathi izala ingane, kodwa isale iphila.
kube nentombazane endaweni omngani wama wengane lo washona. Before nje kushone umngani wayo, intombazane yahamba yaya phesheya, but umngani wayo imshiye ekhulelwe. Esehambile uGideon owesebenza eMahlongwa Construction. Le ntombazane ngeyilanga ibuya phesheya ihlangane noGideon ijabule, imbuza ukuthi hawu yazi mina impilo yami nje ngayiphila phesheya kanjani kanjani. Isiyabanga kanani ingane yakho nino Prudence esho umngani wayo lo osadlule emhlabeni. Athi uGideon sinobani? Athi intombazane sino Prudence. Athi uGideon uqonda ukuthini sino Prudence? uPrudence isahlukana naye ngahamba. Usho ukuthini? Athi intombazane hayibo mina ngithi phela nabuye nahlangana phela uPrudence wekhulelwe ukuthi kwathi mangabe sedeliver wadlula emhlabeni engakasho kuba ukuthi ubani ubaba wengane. uGideon ajabuleke manje kugijinye kuye emakhaya kuyofunwa lengane. Angempela ingane itholakale ilandwe ingane. uGideon ajabule athatha ingane yakhe azoyi-introduce kumina unkosikazi wakhe. Ayibo yathi ifika lengane nje uGideon eyihlalele isinqekezana sekhanda isinqekemana namahlomba nkonkomele yabona nesinqa esithanda ukunamathela sathi kote. uGideon eyihlalele intombazane kodwa nje ngathi indoda isho ngeyivenqevenqe zamakhala imnyama ithe tsucu. Hayi kodwa nami phela sengikhulunyiswa umona yayingemnyama ingane yabantu yayikhanya khanya iyinhlenyana ukuthi nje yayindoda ihlalele yayinevenqevenqe zamakhala imfishane iyinhlenyana isho ngesinqekemane sekhanda. Ngicela ukuntshela ukuthi umuntu wami uGideon afike nalengane sithandwa sami ingane yami le ngayizala ngisanabo 22 years. Ngizocela ukuthi siyamukele lekhaya. Ngithi ini kuphi khona? Ngiyamukele kaba izodlifa lezingane zikaba. Ngicela ukumtshela ngithi hayi mina mnyeni wami hayibandla ngeke ngikwazi ayiphinde lengane le evela khona uyinikeza uthando ilapho. Ingane yomunye umfazi ayihlale emzini womunye umfazi because kuzoxatshana lapho. So ngicela nje ukuthi ingane yakho sithanda sami uyoyithandela le inoma wayo lengane in uGideon athi uma wayo wadlule emhlabeni ngisinezihlobo inoma mncane inendlela ekhule ngayo ngeke sithathe ingane esinkulu kangaka mase nje sizodlala manje sizodlala imizi ngithi mina nguma walengane. Hayi ngeke sithanda sami phela engane lecishe ilingane nami ngeke ngikwazi wathi uGideon uyamisa ushaya unyawo lakhe phansi ngathi cho not mina baba angeke ngikhona. Ngicela ukuntshela ukuthi uGideon umuntu wami kwavuka lokuyakudinwa kokuthi uyazi ukuthi phela lezingane lezi eyila endlini akusizona ezakhe. Lonke lolibhududo lu5 akusilona lwakhe. Wathi uGideon lalela ke mfazi ungakhohlwa ukuthi phela lezingane lezi ezu5 sengilithoyela iqiniso ukuthi lezingane lezi akusizona ezami mina inzalo anginayo. Inzalo yaphazamiseka mase ngina 22 years. Uyayibona lengane le ngiyenzile iDNA test ya corresponda yathi 100%. Uyabona lezi zakho kwatshengisa kumina ukuthi ziyihlobo kodwa akusiwona 100%. So ke kukuwena ukuthi wenze njani wamukela ingane yami le noma ungithathela le mgodoyi yakho ungiphumele emzini wami. Athi uQueen H ngiphume ngimuphi umuzi kusho mina phela. Ngithi baba uqonda ukuthi ngiphume ngimuphi umuzi usho lo wami. Usho lo owami umuzi. Mina baba saba neagreement mina nawe. Wena wathi awukwazi ukuthola abantwana wasu arrange nobhuti wakho ukuthi angiboleke isidoda sikwazi ukukhulela ukuze kube khona izingane lekhaya. Savumelana mina nawe baba sine arrangement. Asambeni ke siye enkantolo sibone ukuthi mangabe ungidivorce ubani ozowina. Asimane sihlukaniseke lelifa leli kubo 50-50. Mangabe ukuthi ufuna ngiphume la siyohlangana enkantolo baba siyohlangana ecourt. uGideon aphendule athi yazi ukuthini khona sithandwa sami Queen H uqinisile. Le ingane lezi zinjabulo yami le ingane lezi ehleli ekhaya. Kuthe noma ngithola ukuthi le ingane lezi akusizona ezami kodwa ngadecide ukuthi ngizofa neqiniso ngiqhubeke ngibo baba wazo nginikeze uthando. Le ingane kusukela ekuqaleni umina engayithengela amanabukeni umina engayikhulisa izingane zami lezi ezami le ingane. Kungaba isidoda sikamfethu kodwa le ingane lezi zithi mina zibhalwe lami igama izingane zami lezi ngiyofa nazo la ufa khona ngiyofa khona akunamuntu ozongidivorce la sumndeni. Kulungileke ngoba wena uma wale ekhaya
wena umqala mina ngiyikhanya ngicontrol wena uthi ingane yami ngokwazi ukuyamkela la kulungile ngizoyiphela uthando ile eintabeni. Ake ngempela uGideon ingane yakhe ayithengela umuzi ihlalele eintabeni. Cela ukukutshela ukuthi mina lesigebengu engishade naso uGideon mina ngiyaqhubeka ngithi yonke into inormal. uGideon uyangithanda sihamba ama-vacation siphuma ama-family trip sihamba ney'ngane lezi eziwu-5 ayikho le yakhe ngoba ngithe mina nje angifuna ukuyibona mebefuna ukuya kwi-family trip abahambe bobabili angihlangene mina ayikho le yakhe sihamba nalezi mina ngicabanga ukuthi yonke into inormal yonke into i-right kanti uBaloyi is working usengidivorce kudala mina ngazi uyasebenza lo muntu usengidivosile yonke into yasala egameni lakhe wasuka lapho wahamba wayothatha ingane yakhe washada nayo washada nengane yakhe bashada in community of property. Mina la ngidivosiwe angazi ngiqabanga ukuthi mina ngiyimem ngiyaqhubeka nelife ngiyimem. Kwasuka ngelinye ilanga uGideon umuntu wami wathi ngicela ukuthi ungiphumele nalolu uhluhlu lwakho lengane la endlini engalizali ngizocela ukuthi niphume nambe niyohlala emzini kaBabuwazo nihambe nje niyohlala emzini kaBabuwazo ngifuna ukuthi mina nonkosikazi wami omusha sibuye sizohlala kulomuzi ngishadile phela mina. Ngihleke ngithi niyadlala ngithi uyadlala weGideon ungazongibhedela mina ngunkosikazi waleli khaya ngishadile akukho le ngiyakhona. Ngicela ukunitshela ukuthi uGideon wangiseva nge-eviction letter uyangi-evicta emzini wakhe ucela ngiphume ngiphele ney'ngane zami ngedate ukuthi ngicela ukunitshela ngibiza amaloya ama-confirm ukuthi kade wena wadivorce sesiside isikhathi udivosile noMr Gideon. uMr Gideon usephinde washada omunye unkosikazi ubani uBalungile Mvelasi. uBalungile Mvelasi yena unkosikazi wakho omusha ile yangane le ezalo Prudence wasemakhaya. Ngathi ngiyalwa ngilwela ukuthi angikaze ngidivorce mina ubugebengu bonke lobo. Ngicela ukukutshela kwaphuma ngisho nama-record asecourt atshengisa ukuthi nansi i-court date yayi-attendwe ngosuku olukuthi nansi mina ngangikhona naku ama-minute ngathi. Ngicela ukunitshela Jess Maria ngathi ngithi kwathiwa sisi ubufakazi obuphelele ngathi ngivula icala against uBaloyi le-fraud kwathola ukuthi nje yonke into iyakhomba ukuthi mina noBaloyi sidivosile. Uyisabe indoda enemali yokugila igoda phezu kwephemu. Angiphiki nami ngiyigilile kodwa uyisabe indoda enemali. Cela ukunitshela ukuthi uGideon umuntu wami nengane yakhe uBalungile Mvelasi bamuva emzini wami othengiwe egameni lami umuzi engawulwela ngalezi zami ikhwepha. Konke lo mnotho nomcebe engangicabanga ukuthi kusegameni lami cha uBaloyi uGideon wesecime yonke into eyayisegameni lami isibuyele back egameni likaBalungile Mvelasi. Yazi ngalelo langa ngafunda ukuthi alikho iqili eliyoyikhotha emhlane. Alikho iqili eliyoyikhotha emhlane ngizamile ngoba ngizama ukugcina umshado wami ngifuna ukuba nomntwana nale ndoda ngahamba behind his back ngiyozama ukukhulelwa ngiyokhuluma nobhuti wakhe nani ekubene ngabe ngakhuluma nomuntu engishade naye sibone ukuthi siphuma kanjani kuyona yonke lento le kodwa mina ngahamba behind his back. I've realized ukuthi kahle empilweni alikho iqili eliyoyikhotha emhlane. Sengiyibona mina ngisafara abanye abafazi babethuthukisa impilo zabo ngithi mina ngumeme ngishade nesigwili meka ngidivorce ngithola u50% in community of property. In community of property where in community of property my foot ngikhuluma nje noqabale ngane zami sesibuyele kwi-RDP sihlala kwi-RDP. Ubhuti wendoda wathi mina angizingeni wena lungisa indaba nomnyeni wakho ngangafuni vele kwasekuqaleni ukukuboleka lesidoda sami ngangibetray ubhuti wami kusho ukuthi wena Delilah uthatha imali uzoyibeka esifubeni sami ngoba nakwazi ukuthi mina imali iyona weakness yami akusiba abafazi mina isono esami angifani namanye amadoda mina esami isono sivela ngemali aziveli ngokubona. Hey ngikhuluma nje uBalungile bajabulile nobaba wabo uyabona bayaposta bahamba ama family vacation
baphila impilo. Uyababona ukuthi nje they are trying ukukhava lesiya sikhathi basebancane, isikhathi abangakaze babe naso basayingane. Lapha ezami iy'ngane-ke angazi ukuthi ngizoyichazela ngithini. Zithi baba, mama, why ubaba abeso kuthina? Ubaba bekasithanda. Why is dad doing this? Ukwabona ulethe kuma-RDP, ulethe izinobho ey'khuluma i-English nomakhelwane ngoba isiZulu azisazi. Ngangikulowo nyakanyaka-ke, ngikulowo nkinga. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu okwanamhlanje, isiyolala ibone ney'tori ney'landelayo. Ningakhohlwa ukuthi nihambe niyosifollowisha to our social media platforms, Buzz SA. Niphinde futhi ningakhohlwa ukuthi sithengisa incwadi Impi Yabomdabu Isethunjini, incwadi ka-Grade 12 esiyishintshile sayenza imovie. Niphinde futhi ningakhohlwa ukuthi nihambe niyosibona on our YouTube channel, nifike nisubscribe khona, Buzz SA. Siyanithanda kakhulu.